Ngibingelela abazalwane ekuseni egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Siyambonga uNkulunkulu, bangcwele, okube secebeni lakho sizokhonza kanjena nakulolu suku. Ameni, haleluya. Sibonga ukuba nekhaya, bazalwane, eliba u-plan B esikhathini sexakeko nenhlupheko. Haleluya, sibonga ikhaya lethu. Haleluya, asibusise ngalo ukuthi noma sekuthiwa nayo inkinga, nangu B. Haleluya, haleluya. Siyabonga abazalwane, sisangenile kuleli khaya labantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Ngicela nje ukunibingelela egameni likaJesu, bangcwele. Haleluya. Ukuqala ngoba umpostoli egameni likaJesu. Haleluya. Ngibingelele babshezi. Haleluya. Ngibingelele undaba ezitha. Haleluya. Bab overseer egameni likaJesu. Ubabshange. Haleluya. Uba umama umfundisi, bazalwane, umfundisi. Haleluya. Egameni likaJesu, umfundisi. Haleluya. Egameni likaJesu, omama bonke abakhona. Haleluya. Abasha egameni likaJesu, intombi nensizwa. Haleluya. Kanye nebandla likaKristu la kusasa, futhi akulona lela kusasa, lamanje. Haleluya. Egameni likaJesu, sonto sikole, bazalwane. Haleluya. Team yethu, haleluya, technical team yethu, haleluya. Siyabonga Themba Bewempi. Haleluya. Ngiyaxolisa abazalwane, akuyona imbewempi, ngiyayidlalela, abangcwele nje. Ngibingelela uThemba egameni. Siyabonga ubukhona bakhe ebandleni. Haleluya, ngoba sesonakala vele. Uma ngathiwa akekho Themba namhlanje, eish, sekwabheda ndaba ezinhle. Hayi, akasazi kwakho, ngathi sungambeka njengethoyizi lokukhipha vela nyazi. Haleluya. Ngey'khathi zethu kusayethini, hhayi isikhathi samanje, lesi samanje. Engiye ngibone baba ukuthi uma ngabe kungekho khona sishanele. Haleluya, sewonakala. Hhayi, isikhathi samanje, indaba ezitha phela, sesifuna ubuchofochofo nokubothemba. Yena wazi ufanele angene nedrama ilanga kumele live ahlale nalo, kodwa mose nje akachofa chofe enze lezi ezenziwa othemba, senkingeni. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa ngingabizela umhlangano womndeni, bengithi ngikhuluma okusenhliziyweni ndabezisa. Ngiyaxolisa, kodwa kusho ukuthi-ke bekufanele ngikucashise okusenhliziyweni nokwenzekalayo phambi kwamehlo ami. Haleluya. Ngiyabingelela nonke bangcwele ekuseni, sisaqhubeka nenkonzo. Haleluya. Ukuthi sesila kuleli khaya, sesila sizodumisa uNkulunkulu, umnikazi wezimo zonke. Haleluya, okuyena ovumile ukuthi sibe la nangalolu suku nangalesi sikhathi, bazalwane, egameni likaJesu. Ameni, haleluya. Ngicela nje ukuqhubekela phambili singalimazi, kodwa kumnandi ukuthi asijahile. Sijahile phela kona ngoba bazalwane sebazi ukuthi singebethi ngo-10 sesiphumile, kodwa ngoba umthetho akekho sixinile la ngemuva kwethu ukuthi uzongena. Haleluya. Sesiqoqa, sesiphuthuma, sesitatazela, sisahlabelele kahle kahle. Masisendaweni ezila kumele khona sithokoze, sikhululeke, ngoba akekho umuntu esimkhulumayo oza ngemva kwethu. Haleluya. Ithina sodwa sisendaweni ethu, sishaya ithina omakhonya. Haleluya. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu, bazalwane. Ngicela ukudedela iy'memezelo mazikhona ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sengiyaba okuhle ngenzele khona impela uthando sengiyabala, sengiyabala, sengiyabala Jesu, awuphela ke uthando lwakho ke, awusengiyabala, sengiyabala. enkantolo. Haleluya. Ibhale mfana. Uzosiqhatha nabantu.